Ngibingelele emakhaya ngithemba ukuthi ni-right lapho uma ngabe usibuka kuma-smartphone noma ngabe usibuka kwi-TV yakho noma kwi-Android TV yakho unyakeni omusha ngizothi nje happy new year ngixolise nje kakhulu ngani zakwethu bathandi bayo lapha kwi-channel yona lapha Innocent Vundla official YouTube. Ngingathemba mhlawumbe niyibuza sinixake ukuthi hayibo kwenzakalani. I'm here ukuzonazisa ukuthi ke siyaxolisa kakhulu ukuthi ke umsebenzi nibonisa ukuthi kuye kwathuleka but likhona ke umsebenzi omusha ozoba khona kade ngibhizi kakhulu ngama script. There's new drama series ozoba khona njengoba nazi ukuthi eminyakeni edlule from ngawo lapha ke u2019 2020 siqala ngawo lapha umndeni drama series. Njengamanje unyaka nonyaka kuba ne series entsha ebakhona njengoba nazi kwakhona isahluko seyami inhloso then uhambo lwempilo. So ngizoniqinisekisa ke ukuthi ke njenge production njenge Vundla ngiyabonga kakhulu ngesupport enisinikeze yona si channel nje as production sikhula every day. Siyazi makho lapha esibona khona kanjani senze khona kahle singabantwana siyakhula each and every day. Ngithemba ukuthi ke ni right ngene kahle onyakeni but engize ngakho la kuzonazisa indaba ezinhle ukuthi umsebenzi ukhona ningathuki ukuthi ngabe sesiphela amandla. No, asiphela amandla kunalokho sinzima kakhulu kulonyaka. There's a drama series entsha ezoba khona and make sure ukuthi isoka lamanyala uyacheckela ugcine lapha nokuyena ke lapha episode 2022. Yes, part 22. Yes kuzobe kunjalo ke then manje siya ku season 2 walo lapha ke isoka lamanyala sobona khona into eningi and episode 1 usungenile ngawo January. So going forward umsebenzi uzobe ukhona. Ngizothanda nje ukudlulisa ukubonga kakhulu kuwo wonke umuntu obeyingxenye from ngiqala leli khasi leli yona i-channel lethi Innocent Vundla official ku YouTube. Ngibonga kakhulu niqhubeke nikhulise njalo umsebenzi usazolokhu ukhona okhula usuku nosuku and isupport yeni yona esiqhubuzelayo sikhule njalo. So ngingakhohlwa na TikTok ukulandela ikhasi elithi nje Innocent Vundla official ukwazi ukubona khona lapha ama shorts amancane siwenzile na kanjalo ku Facebook likhona ikhasi lethu elithi nje VTG Films SA la uzokwazi khona ke ulandele umsebenzi wethu. Njenge Vundla ngizothi nje ngiyabonga kakhulu. Inkosi inibusise ngakho konke senikwenzile nikwenze nakwabanye. Qhubeke njalo nobuka umsebenzi no share nibuka ama advert akhona ama ads lapha amahle asuke suitable kwizinto enivamisa ukuyisesha. So ngizothi nje mina ngifuna ukukhuluma kakhulu. This is a statement engizosisho nje unyaka uqala ukuthi ukuze insure ukuthi umsebenzi unyaka 2024 uyaqhubeka futhi nilindele ukubona ubuso obusha new drama. Angazi ngifuna ukukhuluma kakhulu kodwa nje kade ngibhiza kakhulu ngayo lapha ke ukubhala kakhulu. Izitori sezikhona nje manje movies akhona amafilimu akhona. It's all about ukuthi niwabone nizobona. Ngizothi nje enjoy nibe kahle nibe right kwinyanga yothando. Ngizothi nje kulabo bathandayo baqhubeke benikezane uthando nithandane kwinyanga yothando. Sibathanda abantu bethu bo nifana njengonqa kodwa kangikho lapho. Ngizothi nje uthando olunye. Ngiyabonga.